Hey Masiya Ntonyana. Hey kuthiwa kunesiqubu esifikile phela endabeni. Amajita awubhala umlomo. Kuthiwa sibonakale siyothenga lapha esitolo. Sitolo? Kuthiwa sihlala kulayini kaFuthi. Hayi wena usho lo uSanele. Usanele phela uhlala ngalapha. Angisho uSanele mina bafo. Le ngane iyafika. Hayi, iyafika. Iyafika le ngane bafo, angisho uSanele. Hey mina ingane ngiyaziyo mfethu ingane yakaVusi lekuthiwa uSanele. Hayi iyafika. Eh. Letha inkabi zami. Afika kahle nithi uVusi wenzeni? Hayi kami ususa nawe lokhu uzokuthi ye ye lana mfethu asikhulumi nawe. Sikhuluma ngegama lakho. Ah niyabona seniqalile nexoxo. Kodwa hayi. Axolisa inkabi zami ukuba lethu bengisabambekile ngapha ekhaya hey. Ngisasizwa usisi wami uthobekile. Umsebenzi nje wasekhaya. Hayi ubani ke manje uthobekile mfethu? Awazi. Uthobekile phela nje i-step sister sami. Oh! Huye lokuthiwa uhlanyisa amajini. Hey madoda azi nayo into enixoxa ke sihambeni silule inyawo. Kade nawe. Wathi simlinde nawe umthetho lona ngafiki. Hayi hayi. Thula thula thulungaka konke kuzondlula Thula thula thulungaka konke kuzondlula Hey, ulele ntombi. Emzini kabantu antwane ndini. Habe, uyakhala. Uzongithela nginyembezi emzini wami. Emzini womyeni wami. Lalela la sisi, akusiyo unyoko ukuthi uzolokhu uzongitetemela. Owakho unyoko ule emgodini la dliwa khona iy'ntuthwane ney'bungu. Siyezwana? Uzongisiza-ke sisi. Ungisukumele ungashaya leza zinto. Umyeni wami angakufici nje, siyezwana? Yebo mama. Yebo mama. Yebo wena. Owakho unyoko njengami wanje, owakho unyoko. Wazongibhedela wena. Cha kodwa mama, besingekho isidingo sokuthi ukhulume naye ngale ndlela okhuluma naye ngayo. Wena, uzof Thula thula thulungaka konke kuzondlula Sawubona ntombazane. Uyaphila ntombi. Saphila. Uwena ozalwa uMaNxumalo kuNyamboza. Ngizwile-ke ngesehle sehlele uma wakho. Bengifuna ukuthi nje dudu ntombi alwehlanga lungehlanga. Yebo ngiyabonga mama. Hhayi-ke ngiyajabula-ke ukuthi uNyambose kodwa-ke ukwazile ukwenza okulungile wakuthatha wakubuyisa ekhaya. Kodwa-ke awusho-ke ntombi, isimo senhlalo khona kuhamba kanjani? Abangani ekhaya kuyajwayeleka uyabathola kodwa? Yebo mama senginayo umngane oyedwa. Kodwa isimo senhlalo asikho kahle. Umama uMambatha uyangihlukumeza. Hawu. Ngenzisa zonke izinto yimi engenza umsebenzi walaphaya. Uma senza ngazuthi yonke into ihamba kahle maqhamuka ubaba. Kanjani manje mntanami usuyangijida-ke? Hayi mama ukhohlakele lo. Ehhe, Ukhohlakele mama. Nje lapha ekhaya akuhambi kahle. akukho neze ukuhamba kahle mntanami. Indaba ezibuhlungu ukukuzwa lokho. Ukudla kodwa uyakuthola ekhaya. Nakhona ungipha uma ebona ubaba enzela ukuthi bengazi ukuthi ungiphethe kahle. Nkulunkulu wami kanti lo mfazi uphila mpiloni unjani? Hhayi ibuhlungu into ayenza kuwe mntanami ngiyaswaba-ke ukuzwa le ndaba. Eish, Mama ngicela ukuhamba ngoba nje ngihleli la uzofika ngithethise kade nobaba kusekude. Kulungile ntombazane uphephe. Ngiyasabonga mama. Awu, ukuthi mfethu, ngikuthembe kangaka mfethu sabe intombi. Sabe intombi mfethu. Ah mthetho akukumangazile mfethu. Yini mfethu uyenza? Hawu hawu hawu. Siza wathi siyamfaka siyamfaka siyamfaka. Ah shumqantile. Hayi, ayikho into efiksayo. Ayikho into efiksayo, ayikho into efiksayo madoda. Ayikho into efiksayo. Okokuqala, angazi ukuthi kuqala ngami nokusaba intombi. Akuqali ngami ukusaba intombi. Wangiphatha yakho. Wena wathula ingane yala kaMthembu. Wena azi ngikubona uma nentombi. Azi ngikubona uma nentombi. Mina mfethu. Hayi anike into enyenza madoda. Hayi anike ukuphapha, hayi anike ukuphapha. Idlalela yini manje? Hawu, uqinisile mfethu uThemba Hayi. mfethu. Hawu, Bedlala. dlala mfethu. Hawu, uza ngamatshe. Hayi, yena uyaphapha. Niyaphapha. Cha bedlala. Hawu, bedlala. Hawu. Ayi nami ngibona ngathi ilanga majita ayi. Isho nguya manje. Hayi. Hayi kuzomele sihambe madoda. Nabona ukuthi Hayi bafethu asihlukaneni madoda. Hayi thina ke ke sabe emakithi thina. Esineqala ukujwayelana kabi ayisho ihlukane. Kodwa nike into enokuphapha. Hayi mfethu sabe intombi. Hayi, anike into enokuphapha. Samntombi mfethu. Uthi ngisistelenga lo ngichazayo usuku nemini ukhona emcabangweni ngisho sengilalele uphithize. Ngadibana ke ntombi nentombazane ehlala kaMambathe kaNyambosi. Uthini kimi manje? Ngiyakutshela ke sisi namhlanje umntozane ephethe yimi uqobo lwalo ngiphethisa igaxa into engaka. Awuze nazo mvovo. Hey, ayineme ingane. Iswabile uyibona ngisho ebusweni ukuthi ayijabule nhlobo. Angimazi uphila mpiloni lomfazi. Sanibona. Yebo njani ingane? Siyaphila. Azona ningane zamazungu. Yizwe. Oh, usenjani mama? Ngagcina ngaphathekile neze kahle. Usengcono sebuyile ngisho nasesibhedlela. All right, ke ningikhonzeleni ke nimtshela ukuthi ngizozomvakashela wengane. Yebo. Bayi seningakhululeka ke ngane zami. Siyabonga. Lapho bengisasho ke ntombi, ngithi leya ngane isiphenduke isigcila uqobo lwaso. Yenzani? Uyenzisa yonke imisebenzi ezakhe nje ayisakwazi nokuwasha isipuni sisodwa lesi. Nibakithi ingane kaManqumalo. Awu! Angiyazi leya nto ingane uyibona ngisho ebusweni ukuthi iyazisola. Ithi kungcono nala ibihlala khona ukube kuya ngayo ngabe iphindele emuva. Hawu Nkosi yami. Hawu yaze yakhubeka ingane iyintsha nasendaweni. Inkosi impela, hawu mbuyazi uNyambose. Angazi phela uNyambose ukuthi iphethe uzolithathaphi ngoba uhleze semsebenzini. Uzogayelwa ubani? Nyambose! Thetha! Oh, ixolo hlengile. Hey, ngihamba ngiyacabanga lapho. Anginankinga Nyambose. Bengithi angikudla indlebe la mayelana nesimo sathobekile. Thobekile. Uthi njani Thobekile? Nesathobekile. UMambatha akayiphethe neze kahle ingane. Uyayihlukumeza. Ayiphethe kahle kanjani ingane ngoba ngibona yonke into right nje ekhaya. Yonke into ikahle lapha ekhaya uyayenzela yonke into kufana nezinye ingane. Lalela, wena usuke usemsebenzini thina sibona yonke into. Usebenze kahle. Ekhaya Nkosi yami. Vele ngingcole nje. Baba. Hayi bo, Busi. Boss uphithisa manje wenzani la? Awu ma, yabona namhlanje ngomunye umdlandla. Nje ngishayele spring cleaning kancane ngiphumuze nodadewethu. Hayi. Ini? Kukaningi esisebenza la ekhaya. Umphumuze ubanjani Busi? Ayisekho into angayenza la endlini. Hawu ma, thana uyadlala. Ngidlala ini? Awuphumela. Hawu ma. Phuma! Hawu. Ngizokuxolisa bona. Wethobekile? Ah. Yebo mama. Yebo mama yini? Nguma wakho mina. Uyelalela sisi. Angaze ngibe umqwayizi, uma wakho umqwayizi. Yini indaba kube nje? Yini uvusa usebenzele wena? Awusazi ukuthi wena kumele ukline la? Uxolisa mama. Uxolisa ini? Mawuxolisa yini pho kumele mina ngihlezi ngikhumbuza wena ukuthi yenza imisebenzi yakho. Awazi uyisigqila sala endlini. Ngiyazi. Akusebenzela ngidinga ukucebezela lesezwana. Wena ngizokuwahla ngempama mina ungijwayela kabi. Nayi mkhuba. Sebenza la. Ungibukani klina la. Ngicabanga ukuthi uzodla nje la ekhaya mahhala nje. Ngabe kukwakho bo. Lo Nyambosi yazi uyangixaka ngithiwa isithatha lesidwebhe sungikhanca lesingoku. Wena ufanele ukudla nje nezinja lapha phandle ngoba vele nawe uyiyo. Le nuka iqothukileyo. Yazi ke mina inyembezi zentandana azingithusi nje. Azingithusi zenhlobo. Ukuthi uyakhala awukhali mina ngidinga ukucwebezela nje la. Ngitsheleke. La yabo, yabo. Wena, ngicela usule lezo nyembezi ungiqhatha nomyeni wakho. Yebo baba. Nyambozo, washeshe wabuya namhlanje. Ngiyaphila-ke kodwa. Siyaphila. Hayi, singasheshe sihlukane nje. Sizolungela phela kusasa umuntu uyangena ekuseni. Oh, hayi, kuyezwakala baba. Thobekile, uzohlala phansi ntombazane yami. Eyi baba iyathanda ukusebenza le ngane. Ayibisafuna nje ezinye iy'ngane zisebenze. Kuyoze kuthiwa abantu, kuyoze bethi abantu ngiyamhlukumeza yazi. Ayikhuthele manje. Hey madoda buko musa. Senaqola noyihlo senabusa. Hey. Thina nje ngawuhleli lapha esikhumbeni ubaba ulapha emsamqhokele. Hawu. Ndodakazi. Sawubona. Yebo mama njani? Siyaphila. Hey. Hey. Wafika kahle sedlile, hey. Uthi usuyobamba kahle kusasa emini oba nasekuseni asidla ekhaya. Namanje buso usaphapha. Yho, hayi. Uyaphila kodwa ntombazane kamama? Ngiyaphila. Oh. Ni-right kodwa bazali bami? Siyaphila. Siyacela wendodakazi, kunjani ku? Awu, abanjani-ke abangabingelelwa la ekhaya? Hawu, Busi bengiseza kuwe bengisabingelela abazali kuqala. Thobekile, ohamphele nangu sisi wakho ukudla. Sisi, bani manje lo? Lo ndodakazi. Udadewenu lo. Dadewethu. Uzalwa uManqumalo. Manqumalo wapi? Kodwa okuningi sisazokhuluma. Ezinjani iy'fundo le ekolishi? Kahle Busi, ukhatha ingane noNyamboza ukahle. Eyi, uzohlangana mnandi kodwa umndeni wakwaNyamboza. Ney'nyanya lapho ey'lele khona. Ziyajabula manje. Zinjani iy'fundo le ekolishi ndodakazi? Ayi mnganami, kunzima. Kanti-ke khululeka mnganami. uNkulunkulu uzohlezi nawe noma yinini. Yabo uMambatha, isikhohlakalo samama loya mama loya. Sekufika ingane yakhe-ke namhlanje le yentombazane, angazi nokuthi izongiphatha kanjani nayo. Ngithe uma ngiyihambisela ukudla nje lapha yangibuka ngelinye izwi. Phela impilo engiyiphila la. Ayikho. Sengifisa nokuyohlala lapha bengihlala khona nomama. Ngingcono nje ngizazi ukuthi ngingedwa emhlabeni. Khululeka mnganami, konke kuzolunga, uzoba right. Asithembe kanjalo mnganami. Ngazi nje ukuthi yonke lento izofika. Sawubona Sanele. Kungabi ukuthi niyahleba nina idomu la. Ey, loya nje seyibone ngcono since abuya ekolishi. Ngiyayibona-ke impilo engihlezi ngiyiphila la ekhaya. Yiyo le nto. Naye uzo-eda umbono nje. Angazi kwenzakalani sengiyamphupha nokuthi Busi, ufunani lana? Dadewethu, sale nje iy'nkabi zami ey'qhamuka ngapha, ngifuna sengaphi isitolo. Hayi, mina ngisakhapha nanga umbali. Ngizobuya ekhaya. Lengane madoda. Uthobekile? Yebo bhuti. Cela ukuthi uma ubuya ngapho phela udlule ekamereni lami kancane. Akunankinga. All right. Yini? Ayi nothobekile kuzomela nginike inamba yawo lengane. Bona mangithola inamba, hawo okunye kayi. Kuyobe sekuyayihambela nje. Kuyobe nje sekuyayiyela. Angicabangi ukuthi khona kuseyoba inkinga emva kwalapho. Ubani? Yimini uthobekile. Oh hayi, ungangena dadewethu. Ubungibizile futhi. Oh hayi, ungancika nje la kancane. Khona into engifuna seyidingide kancane. Mana phela dadewethu. Manje ubala yami ngana kade uhamba naye namhlanje. Umbali. Ayi muhle. Ayi muhle uyangichaza. Yazi unice ngalendlela le type yami. Yebo Vusi. Ngiyacela phela awucongiphi inamba yakhe. Ha Vusi. Awahle dadewethu ngiyacela hawu. Ah Vusi bathe yomile iyayela. Vele uyazi uzongivakashela futhi uzosicelela wena. Hawu awukahle dadewethu mana akabhambi inike okungcono. Angazi, futhi wena ufuna kuze kuthiwa mina ngithengisa umngani wami. Kodwa Thobekile, azavela ngaphelelwa amandla kanjani? Phela ukubiza kwami bengazi vele ukuthi mangiphethe wena yonke into yami izoqonda. Cha ungahleki, yazi ngiserious. Yabo nje njengamanje angazi ngizoba ngizoba yini mase ngilahla naye wena. Yazi ukuthi bengithi mina khona mhlawumbe iphutha sengilenzile. Cha alikho nje iphutha. Ngithathekile ngibona. Ungaqali phela uhambe, ungathi ubizwe yimi. Mina ngiyolungisa. Cha ngiyacela, ngiyacela dadewethu. Ngeke ngize ngiphathe kabi ngiyacela. Bye bye. Cha ngiyacela. Ekhaya wathi akho umuntu nje kudliwa nakho ifa indlala. Yebo baba, usageza usaba ukusemakhweni. Awu, pho nkosikazi okabani lokhu kulapha kwetafula? Ukathobekile baba, ungaduze kwengane. Hayi, Thobekile sodla khona lokho lokhu okuphakile kwami. Hayi bo baba, ngicela ngiyathanda ukuthatha lokhu ukudla. Baba, bese kuphi isidingo sokuthi udle lokhu ukudla obakushilo ngathi ngiyazi ukudla ngizomnika. Kodwa nkosami baba usuwenzeni? Eyi cha. Eyi. Kanjani manje ukudla kuyafana? Isitsha sikahle yini inkinga? Kuyodliwa ngilambe kabi. Kodwa Nkosi yami, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Awu kodwa ngomyeni wami uNkulunkulu wami, kodwa bengenzana kodwa Nkosi. Ngaze ngayifaka enkingeni uNkulunkulu wami kodwa Jehova. Oh, Nkosi yami, umyeni wami. Oh, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula sakhi sempilo yakho. Oh, thula thula sakhi sempilo yakho. Oh, thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula.